Hayi webahlali athi MUSA MTHOMBEN unomyalezo nje ophuthumayo wabantu abahlale bebheke indaba zabantu afuna ukudlulisa. Ake ngicobelele ukuthi uthini MUSA MTHOMBEN. Athi-ke MUSA MTHOMBEN ngokuthi uyazi ukuthi kunabantu abahlale bebheke ukuthi ama-relationship abantu bazohlukana. Lowa phela asebeshade inyanga ezu-11 nowakakhe lashade naye. Uthi futhi ba-happy nje banhlale bona bepostile iy'thombe zabo nama-video wabo ba-happy. Akukho la luyakhona uthando lwabo lubambene nje luthempo. So-ke laba bahlale benokuthi it will end in tears, kuyophela sofana, kuzophela ngey'nyembezi, abakhohlwe. Iyona into engeke yenzeke leyo. Bona bayathandana nje, kanti futhi ke waphinde walibeka nolokuthi kona uma kungathiwa ke it ends in tears akunankinga, ngoba vele bake bazijabulisa empilweni. Noma ke ukuthi kuyaphela inkinga ayikho ngoba sebeke bazijabulisa empilweni. So wena ke ohlala ukuthi ubheke ukuthi it will end in tears, wambe wrong ke this time. Thiwa khohlwa angeke. Ngiyabonga webahlali. Ngicela nibe senangisubscribe ke ningilikeele ningifollowe ngizoleke nginilethela vela ama video akhona amnandi sibe zithupha ziyegwayini. Nginithanda LIESl.